Mzala. Yemzala. Mzala. Mzala. Uwenzani kanti la? I do talk me about uyabona into njalo. Yebo mzala. Yeah. Ubhejile namhlanje uyokubheja ilotho. Uyokubhejani? Ilotho mzala. Ilotho. Ya emzala mani ngidiniwe ke sihlala hlale phasi. Yeah, alright. So uyabereka mara ngibona ukuthi wenzani. Emsukulu. Neturo lapho. Uyabona? Oh mzala udlala ibhola uzathi uyabereka. Netball lo. Manu, Yebo. Yabona wena, awuzofika uphapha la uthi ini, enzani? Enzani? Uzokujama njani? Mzala. Dadala. I'm playing you about me. Mzala sekwaba nje. Gawini ilotho awukwazi ukuthola next. Mzala ngiyakutshela. Enzani? Gawini ilotho awukwazi ukuthola next. Yabona ngimuhle kangangani? Utshela ngibani? Ngimuhle mzala. Who told you about ukuthi umuhle? Mzala. dala, Bekathola. dala. Yini kwena? Ugogo ushinwelela. Ndo yakho ngakho uyisuselani khali? Ufunani? Ushinhluthu ngerumini ugogo. Manje suyithathelani le? Usijile ngifuna umnikela zona. Afe. Hey, Dabezitha. Dabezitha. Hey, nalihlangela ke. Manje wena Abantu banesono. Usibizela amahlanya manje uyabona wenzani? Hayi khona kuNdabezitha. Kumele uhloniphe. Uhlanguhle kosa uguqe uthi. Ndabezitha. Ndabezitha. Ungakucela indaba Baleka vele. Ungakucela indaba nezitha uyahlanya. Ndabezitha. Abantu banesono. Hey, Ndabezitha ba. Inkosi lo mntwana inkosi lo kumele umhloniphe. Hlala phasi Ndabezitha. Abantu banesono. Sekusele kancane bagibhe namazinyo, bagibha abobhonzo Ndabezitha. Ndabezitha. Indaba izitha kwenzakalani? Ndabezitha. Uvelaphi Ndabezitha? Yeah. Manje la yino. Uyathandaza wena mzala. Wow. Mama lo yasathandaza sathi nkulunkulu. Yaqhubeka. Yeah. Amen. Mzala ngikuchazisele uthi uthini? Uthi uNkulunkulu mkhulu. Hayi wena. Uthi uNkulunkulu umkhulu. Mzala umqalise isukakhulu umkhulu nawe uyabetha umuntu lo. Zala yabona nazongithusela kwami. It's not work like that. Hayi hey. Don't get about those means. Akuraka mfana wami uyokwela le etsanini e1 king. Ndabezitha mxolele. Akayazi into ayichoko. Mxolele. You know. Mxolele Ndabezitha. Mxolele. That's sometimes is you. Ayibele icalana. Mxolele. Akhu, mzala yenziwe into le. Hayi, njalo mathashana na kanti unjalo wena. Ngoba Mzala yamdlalisa. ngiyawelisa sala usebenza. Afe. Azibuthi kuyanzaba uzokuphumulisa. Phumula. Uyahluka.